Aw yebo papa. Ay, akusikudala ngifikile. Hey. Hey. Hayi man. Bengisacela ubaba kwakho ukuthi asishiye kancane sikhulume mina nawe. Yazi. Ubaba kwakho. Kunala adlulele khona uyakuchithela. Uyakuchithela ngiyakutshela. Uyasho umoya. Sithunywa sami siyasho manje. Leliswa ithi makangena ungene wanginikeza ama low vibrations. Ngiyakutshela. Ish. Ngiyakutshela ngisho ngiyasho. Uyasho nomoya. Unginikeza ama low vibration. That is why isithunywa sami sivele safila somehow. Ungena ne-energy engayi-understand ubuye kuyochitha manje. Ngizothi mangiqeda ukuhamba ni sorting out uzobona. Umbuze straight, umbuze la episode ngamsabi. Umbuze. Ungathathi izinto kancane. Mina? Yo! Hayi, ubuza abaningi la ngaphandle. Mina ngishaye phansi mangikhuluma into. Iyo.